ngiyakhuluma. Sawubona ma-oxygen. Yebo njani baba? Awumoya wami ngiphila ngawe phela. Oxygen khona into engifuna ukutshena yona la. Engiphethe kabuhlungu oxygen. Yebo baba. Oxygen ngenza into ebuhlungu kabi la. Ngize lana nje ukuthi ngizogunyuluka. Ngashaya indoda yakho ngodukanezo. Ngoba ngithanda wena. Ngifuna ihambe ngoba igcwele izihlahla nje. Yimina engashaya nodukanezo. Ngizoconfessa lokho. Nawe futhi ngashaya ngaphakathi. Ngase ngishaya intombazane le ukuthi ingikhonze ngoba ingikhonze kanjena. Ngizoconfessa. Hayibo. Right baba? Ngiyaphila ngiradi impela. Iqiniso leli ngikhulumayo. Manje sonke lesi sikhathi njena uyazi kanokuthi ubaba kwami uhambelini ekhaya. Lalela la. Usenobaba wakho wohlonipha ungeyona lento oyiyona. Manje uyihadu nje uyisa yonke lento ngishayela imithetho ngikhathelo wena. Awu yena nje wayengenankinga nami. Ngithi Engikwenza kuwena angikwenza yena nawe abanganenkinga nawe kodwa wena wakwazi ukuthi umshaye ngodukanezo. mina ngithi ngikhathelo wena. Le mithetho yakho lokhu ungibrush ungeza isinoko yonke ungishayela imithetho. Ngikhathelo nje wena. Manje ucabanga ukwenze njani? Ngeke uphinde ungibone. Awungibona amahlangana emgaqweni le. Emaka ungafika wena ungifaka umanda ngaphakathi. Ufake indoda yami odukanezo. Wenze ingane yami ekuthanda. Emva kwalokho uthuthe kwakho uzohlala kwami emzini wendoda yami lo wayishaya nodukanezo. Manje usufuna futhi ukuhamba wena. Ungishiye. Hayi vele usuyanginyanyisa wena. Usuyanginyanyisa usunemithetho eminingi. Uyakhumbula wathi usebenza overtime, usebenza ubusuku nemini. Yonke lento ubungayenzi. Angithi ngangisebenzela ukuthi phela siphile kahle nje. Ayikho umuntu esebenza double shift ubusuku nemini. Kuze kube kathathu uyanginyanyisa kakhulu. Kanti wena yini lo ongayithole engenza wrong kuwena? Hayi awusafani njengasekuqaleni. Awusangijabulisi. Angisajabuli. Angisho nje angisajabuli ngawe. Mina ngisajabula ngawe kodwa into ezothiwane-ke le ngoba mina phela ngisajabula ke ngawe. Hayi angazi uzokwenza njani. Bazokusiza la kaphe kulapho ukuthi bekutholela umuntu ozokulapha elaphe nendoda yakho nengane yakho. Mina ngisayingeni le ndaba. Hayi mina ngizwa kahle le ndaba yakho kodwa kusafuneka sihlale phansi sixoxe. Uzohlala noba? Lapho ekhaya mangibuye emsebenzini ngoba ngisabhizi kwamanje. Uzoxoxa noba? Ngizoxoxa nawe phela ngethi Wena ngiyabona njena indlela osungiphatha ngayo ngenza into undaba ebhekene. Ngitshela ingane sonke lesi sikhathi uzogijima uye lapho ogijime waya khona. Wayobika lolo daba mina ungakazi ungitshela ukuthi awujabulile ngami kwasha wathi makwafutha. Hayi phela ngikuthembi wena unento eziningi kabi. Okudlula wena othakathayo. Ngangenza uthando ngikuthanda ungenjena kodwa. Hayi ngicela ubuyele emsebenzini manje sesiphelile isikhathi sami ngicela ukuthi ngifice ekhaya ntambama soxoxa kahle lolo daba. Kodwa nje okusalayo ukuthi angeke uze kwenzeke lokho okushoyo. Hayi sobonana emgaqweni ulungile. Ngicela ukufica lapha ekhaya ngiyabonga. Bye bye ngizokubona mase ngibuye. Wabona isithunzi.